Iqembu Umkhonto Wesizwe Party ifuna ukuchitha ukuqokwa kukandunankulu waKwaZulu-Natal uMnumzane Thami Ntuli. Le nhlangano ifaka amaphepha enkantolo enkulu eMgungundlovu lapho ifuna khona ukuthi kuchithe imihlangano okwaqokwa kuwona uNtuli. Kulo mhlangano-ke owawungoLwesihlanu kwaphinde kwaqokwa uSomlomo Sishayamthetho wesifundazwe uNkosazana Nontembeko Boyce nephini likaSomlomo uNkosazana Mabatho Tembe. MK ikhala ngokuthi akukaze kulandele imigomo ngesikhathi kuhleli kulo mhlangano. Ngesikhathi-ke kuqhubeka lo mhlangano, i-MK baba nezikhali eziningi okukhona kuzo ukuthi kukhona abantu abekhombisa abanye bavote kanjani ngesikhathi kuvota ngokuyimfihlo. Baphinde-ke bakhala ngokungavunyelwa konogada ngesikhathi kubalwa amavoti. Umgqugquzeli we-MK KwaZulu-Natal uDr Kwazi Mbanjwa uthe bashiya nemibuzo eminingi yokungavunyelwa kwesicelo sabe sokuba bawubuka ngesikhathi kubalwa amavoti. Yini kanti lena yayenziwa ngesikhathi kubalwa amavoti bebengafuni ukuthi-ke bayibone. Umbanjwa uthe abakwamukela ukuqoka kaNtuli nekhabhinethi elimemezeleke izolo. Umbanjwa uthe konke lokhu okumenyezelwe uNtuli kusazoshintsha uma sekuphuma isinqumo ecaleni-ke abalifakile. MK yayivota ne-AFF ngesikhathi kukhethwa undunankulu. Amalungu e-MK abechobele ngesikhathi-ke kuqhubeka lo mcimbi. Usihlalo we-AFF KwaZulu-Natal uMnumzane Mongezi Thwala akazange abonakala emcimbini wayizolo. Amaqembu ayingxenye kahulumeni okubambisana ukwamukela ukuqoka kwekhabhinethi elisha ethi awathuswa icala elifakwe i-MK. Usotswebhu we-IFP uMnumzane Blessed Gwala uthe abaholi be-MK bakhombisa ukungazimiseli ngomsebenzi, abanaso isikhathi sokudlala bona. I-MK ifike yathi ifuna ukuvotelwa yajika lapho yathi ayisayi ePhalamende. Bathi bona-ke noma befika lapho besishayamthetho bafike bazingenela bazibangela umsindo. UGwala uthe banelisekile ngabaholi abaqhamuka kwamanye amaqembu abaqokelwe ezikhundleni. UGwala ukushaya ihlombe ukufaka kumnyango wezokuphepha komphathi waphansi wehhovisi likaNdunankulu. Udaba lokula nobugebengu lubalekile lidinga ukuthi-ke iso elibukhaya. Iso likaNdunankulu ilona elizokwazi ukubheka kahle lolu daba. Ukhulumele i-IFP KwaZulu-Natal uMnumzane Mafika Mndebele uthi akungabazi ukuthi-ke lizochitha icala elifake i-MK. Kahle kahle ihlaya lento abayenzile. Umndebele uthe bazipholele nje ekusebenziseni kahle amaqembu ayingxenye kahulumeni okubambisana. Uthe bafuna ukubona ukuphuthunyiswa ukukhanjiswa kwezidingo ebantwini. Uhlalo we-DA KwaZulu-Natal uMnumzane Deng Mark Persson uthe ukuqokwa kwekhabhinethi ukukhombisa ukusobala ukuthi-ke uhulumeni wokubambisana ungakwazi ukusebenza. Bayisibonelo esihle lapha KwaZulu-Natal bethemba ukuthi abaholi bazolonke nabo bazobukela kubona benze into efanayo. Baziqhenya ngokuthi kube khona abaholi be-DA abaqokiwe. Abaholi babo abaqokiwe banesipiliyoni esishayamthethweni saKwaZulu-Natal. uMark Persson uthe ukujabulisa kakhulu ukuthi-ke bashiye ngaphandle i-MK ne-FF ngesikhathi kwakhiwa uhulumeni wakwaZulu-Natal.